Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asenze nasisibalo sisebenza ngani ngokuxazulula ama-proportions. Ungadidwa ubala uma ukuthi awukakafiki kuleli zinga ekwenzeni izibalo zakho, ungasuka uphume kule video uhambe uyofunda uyobuka enye noma senze sinye isibalo. Kodwa uma usuzizwa ngathi usukhona kuleli zinga, asiqhubeke sisebenze ndawonye. Ngizowenza indlela ezintathu zokukhipha impendulo efanayo yalesi sibalo. Ngikukhombisa ukuthi ziningi indlela ongayithatha ukuthi wenze isibalo esithize. Asiqhubeke. Angibhale lokho esikunikiwe. Siphiwe lapha u8, ngingasho bangibuyisela u10 wami ngale, singaba u-times. Sobe sigijima ndawonye ke la. Kuba ngizama ukuthi izibalo sisenze ngokukhulu ukusheshsha. Ngizotimes konke ngo5/4. Ngakho ngizobe senginobani no n 36 times 5/4. Sipha u36 times 5/4. Ngidlulele. Ngibe no8/36. Ono 10/45. Siqhubeke u36 wethu usu/8 sino9/2. Ngiyathemba ukuthi uyangilandela uyabheka ukuthi ngisebenza kanjani. Ngibe no8 times 9/2 usipho 36 sibe no equal 36. Ungakhohlwa sizama ukuxazulula u-n. Zama ukuthola bani ukuthi u-n ungubani ngoba uyabona ukuthi uwona wodwa u-n ongaziyo ukuthi uba sinawo 8 sino 36 no 10 u-n asiwazi ukuthi uba. Ngakho sizama ukuthola ukuthi u-n umise kanjani. Ngakho ke sisino 10 times 9/2 is equal to n sibe no 10 times 9/2 equals 45 equals n. Eight over 36 sibe no 10/n. Uyabona ukuthi u-n wethu asikakawazi, singathatha la sithi 10 times n. Sesenza into ekuthiwani u-cross multiply. Esho yabona njengo-criss cross sesimultiply kanjalo ke manje. Yabo 8 wethu uthi times 9 uthi times n sibe no 36 times 10. Sesiya multiply ngokuxuba. Sithola u8n no 360. Singadivide ngo8 ukuze sikhulule u-n. Bavele sifuna wona u-n. U360 divided by 8. 8 ungena ngaki 360. Ngabe usubala nangomshini uma ukuthi ufuna ukushesha. Noma ungaphinda ukhumbule ithebuli lakho ukuthi mhlawumbe bawulandisa ithebuli lakho u8 times bani uzokupha u360. Ngona kuzobe sesipha umphumela ukuthi u-n ungubani.
Uma nje ufuna ukuzijwayeza ukuthi izinto zakho uzibale ngekhanda njengami, hayi ukuthi usheshe ugijimele kwimishini, singabala nala sibone ukuthi uma sivulela ikhwapha 8 wethu sithola ba salu 0. Na-ke impendulo yethu siyazi ukuthi n ungu-45. Sesiyazi ukuthi n wethu u-45 ngapha. N wethu u-45. Asibheke la enye indlela. Sino 8 over 36 no 10 over n. Sibheke indlela yethu yesibili. Noma ngicamthisathe uma ukuthi usuzibona usufika lana ngendlela ezimbili esikhiphele lempendulo uyadideka. Khululeka uma ungakafiki kuleli zinga akunankinga, dlulela noma ubuyele emuva kwezinye izibalo, ayikho inkinga, ivideo iyohlala ikhona, ungabuye ubuyele kuzona uma usuqalile ukuzenza esikoleni izibalo ezinjena. Khululeka ungadidwa ubala. Kodwa ngifuna ukukukhombisa nje indlela yokugcina yokusenza futhi lesibalo. $360 yabona le ukuthi sisheshe safika kuyona. 360 divided by 80 besikade siwutholile vele eqaleni ukuthi u-45. Uyabona la sisheshe safika basenza ngale ndlela. $45. Siyazi ukuthi singagcwalisa nangalaphaya ukuthi n wethu u-45. Kalula kanjalo.